Yabona ukujima ngama-dumbbells kungishaya ifiga, kungishaya ifiga. Sayimina uMasango bafethu. Sebayintshelile ukuthi hayi namhlanje umzimba awuvumi, iy'nyawo zibuhlungu, iy'hluzu zibuhlungu, umbala laphana ey'nyaweni kubuhlungu, buhlungu imaseli. Yabo manje ngithi ngizama ukubamba nama-dumbbells ngoba manje ngisebenzisa u-6 ngoba lesi sandla lesi ngisasisaba after kule nto engiphuma kuyona. Hhayi mfana, hhayi ngithe uma ngithi ngiyayibamba kwafanele ngiyiphozishine ku-wheelchair. Ngithi uma ngithi ngiyezwa hhayi ngibona ikhabazi ishona phakathi, ngiyibona ishona phakathi, ngiyabona ukuthi yeses. Yabona ngempela uthi uma uzothi uyajima ube comfortable uzoba senkingeni. Iyangiphozishini impahla enkulu ngenxa yokusinda kwayo ukuthi hlala kahle, yabo, umzimba nawo ufuna ukuqoqeka, yabo. So maye ngiyeza ukuthi hayi kona umzimba impela ngathi usuwakhohliwe, kanti ngawayekiswa ukuba buhlungu kwemsipha la. Ubuhlungu bakhona ade ngingakwazi ukukumela even noma ngisembhedeni noma ngihleli noma ngikuphi, noma yithi ngiyaphusha ade ngihluleka. Kade ngize ngicabanga i-motorize ukuthi uma kuthiwa i-motorize ngibuyele kuyona, manje ngicabanga imisebenzi yayo. Hayi plazi-ke nayo yamntane yangikhipha kamnandi, ngamntane ngaqhunyelwa i-charger yami mntane yaqhuma yangabe isakwazi uku-charge-eka. Phoqela-ke ukuthi hhayi sengibuyele ngala full time, yabo. Boxegwa ngisho nayivest, xegwa ivest ukuthi hhayi yasetshenzwa manje, yabo. Kanti babe uhleli nje uhlala urelaxe, ubone ukuthi ziyabusa. Ngasondeli kumina nesibhakela esinzima, nesibhakela sama Tyson. Yabo nje mangishaya u-forward wesibhakela, ushaya ngathi ushawa u-6 kg, yabo. Ugade nje nginesibhakela esinzima kabi, yabo. Mabe ngikushaya nge-shock slam, ngikubamba ngikuthi ngci, fanele wazi ukuthi usenkingeni, yabo. Bathi usenkingeni ubanjwe indoda, yabo. Manje uma yithi ngizama ngala, hayi ngiyezwa ukuthi hhayi akahambi kahle, yabo, akahambi kahle. Yabona uma ngithi ushona right la kwinkonyane, uma ngithi kushona right kwinkonyane, yabo, akuvumi, kungidirect indlela ethandwa yikona. So kuze ngingabuyeli kuloyo babunzima, ngithola amarabha ami ngiwagaxe phezulu, kwagaxe phansi ngiwadonsa. And yabona ngizothi mhlampe u-8 months kuya ku-10 months, yabo, ngokwenza lento ngiba nesiyezi kancane, so kukhombisa ukuthi umzimba ade ungasayijwayele, yabo. Umzimba awufuni uhlale ube comfortable, uyakulimaza. So fanele ukuthi uma wenza izinto uzenze regular zonke impilo yomuntu. Ungathi okay mina sengilimele ngihleli wheelchair, usuyayikalela usifa wenzeni ungenzini, yabo. Ngishayisa ngenzululwane kanti ngisasenkingeni yey'nyawo. Nazo njengoba ngisho ukuthi ziyangikhathaza, ngivele ngizele, yabo. Ngizoke ngithi ukulibeka kancane, bangibekelanga nesitulo sami, kodwa ngathi khona abazayo bazongisiza, yabo. Kodwa kona hhayi imnandi yona ngoba manje, yabo, ingishintsha i-shape, ingishintsha i-shape. Eyi nathi isichwenzi sami esibuya, hawo mina. Ya, hamba kahle. Hhayi asubscribe bafethu, silayikheni, sikhomenteni,
Themba ukuthi konke kuzohamba kahle, nami ngizoba ngcono mhlawumbe kusasa. Hayi lento ebuhlungu kanjena. Sharp.